Hamba kanjani? Ayi, siyancela. Namhlanje ngila kwamkhulu uprofessor udokotela u3 second umfoka Nkwanyana. Kunzima mkhulu ngoba ayikho into elungayo. Nomunye nje engithandana naye ngathi ngiyambikela ukuthi hayi ake simise ukulobolana. Ngoba manje uma nobaba baganene into ethi masiyenza izobe ingenasisekelo. Wathini? Wagibela kimi wakhwela kimi ngentaba wakhomba ukuthi hayi akayizwa. Cha ngiyaluzwa udaba cha sengiyaluzwa udaba lapha ena ufika ngichazela cha bo phela kufanele wazi ukuthi kunento ezimfeshi abantu abangayazi ngizokuvezela yona namhlanje. Intombi uma uyibona ukhuluma nayo akuye wena usuku yeshela into. Ukhona umkhulu wakho ehlangane nesalukasana ngalo kubuye intombi laba bangasekho abalele beqala belikhuluma udaba ukuthi hayi lengane ifanele ukuthi ngabe ngiyala ekhaya kuvunyelwana. Uzongiphendelela emndenini ufike ubachazele emndenini ukuthi ususuka lapha kwaGudluza ungene kwaProfessor u3 second wafika esethi no thathwa manje uregister ngokusemthethweni lapha eMambatheni ngembuzi. Bese bekufaka isiphande esandeni sokungayi bese kubikwa ufake lapha emsamo ke la uthi ufakiwe ke lapha emsamo ke into zakho sezizoqala ukuthi ziyakhanya ngoba manje ubangwazidala ufike uyithatha intombi wafike uyithole ngishingana nithi nihamba seniyaxabana ningabanga nje ngisho inkomsheti kwesinye isikhathi nibanga nje into engekho emakuthiwa nje ngokuthi kwesinye isikhathi nilele useyaphefumula uphefumula kwesinye isikhathi ukushipha noma ukususa. Intombi vele isisume vele ithatha impahla zayisiphuma isihamba isithi ekhaya usuyithele ngehlazo kanti lento idonsa yona lomkhokha lona ukuthi manje ubangwazidala. Ngimuzwa kahle mangichazela. Namhlanje bengifusa ukuthi ngikhiphe induku engisuka nayo phesheya induku ezayiphatha ngomose lezi. Kwathiwa umuntu engibona ukuthi usenkingeni izinto zakhe ayiqaqeki ngimkhombe ngayo. Ngimkhombe ngayo bese yaphumelela. Uyabona ngoba ngikhombe ngayo uzwa umzimba wakho kuyahlengezela yozwa. Ngenzela ke le nduku ngoba ngikhomba ngayo nje ukuthi mawufika ngithi manje ngikhombe ngikhosela manje enale nduku. Ngiphinde ngikhombe kokuthi ungene ebese ngitshela ukuthi no lapha ngumfana kaMgqumeni manje uzocela ukuthi inkinga abhekene nazo iphele ngoba le nduku phela iphathwa ngoMoses iphinde futhi bevule ngayo iBhayibheli ngisho uJesu uyayazi le nduku. Manje le nduku noma engikhomba ngayo kunalonto nje ekhona eyenzakalayo noma ngingazike amandla ayo nje bewachaza nje ubukhulu bawo ukuthi ngampela le nduku inawo kodwa yona uma uyibuka iyathembisa nami ngeke ngabona into zami ngathi ayiseyikhanya ngampela uyabo.